wozani, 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 nizolalela. Bam badam, bam badam, bam badam, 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 bam badam, bam badam. Ngiyalibingelela kuleli khaya elifudumele lezindaba ezihlabahlosile zolimi lwesiZulu ezizokwenza ulokhu ubuya njalo ubuzozilalela. Hlala phansi-ke unethezeke, ubize nabanye nithole intokozo nokwazi isiZulu kangcono. Igama lami nginguLungile, ungangibiza Teacher Lungi, Mom Lungi noma Auntie Lungi. Lezi ndaba zicashunwe ezincwadini zabakwa-Shooter and Shooter Publishers, abashicileli abaphambili bezincwadi iminyaka engaphezu kwe-100. Indaba yethu yanamhlanje sithathe kule ncwadi le, Idube, incwadi yokufunda yebanga lesi-6. Isihloko sayo sithi Inhlanzeko iyimpilo. Cleanliness is health, or tidiness is healthy. Ake sizwe-ke ukuthi ingabe isiphatheleni le ndaba yethu yanamhlanje. Inhlanzeko iyimpilo. Qoqoqo, qoqoqo. Usiphithiphithi wayelele ephupha kamnandi. Wayephupha edla ithambo elikhulu elinenyama eningi eliconsisa amathe. Qoqoqo. Madoda, kuzofanele aliyeke ithambo. Uqhamukaphi lo msindo? Ngaphansi kombhede. Wagoba walunguza. Qimu. Wathi bhalakaxa ngomzimba owawugoqwe ngamashidi. Qoqoqo. Umsindo wawuqhamuka ngasewindini. Wavula amakhethini ngengelezi eselindele ukukhonkotha kakhulu. Wazithela phezu kwamehlwana amabili amhloshana abhalwe uhleko. UChakijana onguFifi wayemi ngemilenzana yakhe yangemuva, emgqolozele emamatheka. Vuka Siphithiphithi, vuka! Ememeza. Ilanga selizophuma maduze nje. Kufanele sihambe khona manje nje. Wavula iwindo uSiphithiphithi. Ngena Fifi. Ehlisa umoya, siyezwana? Sizoya uyovashela ucija epulazini, futhi sizoya eBhishi. Kodwa kusemnyama. Okungenani asidle ibhula kufesi kuqala. Mina ngizodla iphalishi lombila, wena udle elamabele njengenjwayelo. Asihambe, asihambe, asihambe! Kusho uFifi ngenjabulo. Fasa ibhandeke, seziyasuka. Kusho uSiphithiphithi efaka izibuko zakhe zelanga, ebophela phezu kwemoto uqwembe lwakhe lokushishiliza emagagasini olwandle. Basuka bahamba bemamatheka ngenjabulo. Kodwa kwasheshe kwaphela ukumamatheka. Omakhelwane bakaSiphithiphithi kwakunguMpisi owayedume ngelikamdlwembe nomkakhe uMaluhlanya. Ngaphandle nje kwegceke lomuzi wabo kwakunembondela yenkunkuma yezinto ezilahliwe. Amathambo amadala nezikhumba, amabhokisi amakhadibhodi, izitini eziphukile, izikhwama zocwazi, amabhodlela kabhiya, ibhakede elidala, amakopi kajamu angasenalutho, izitsha
ezazikade zinokudla kudalo. Kukhona ngisho nosinki wasekhishini imbala. USphithiphithi wacasuka wafa. Kuyenyenyisa lokho, ethetha ngolaka. Ayahlupha lamanuku agcwele izilonda umzimba wonke. Alibala ukuhuqa ubuthongo usuku lonke, elibele ukugigitheka nokukhuluma into engazwakali. Bese kuthi ebusuku uma bengasabonwa umuntu, bajikijele imfucuza yabo yeqe uthango igcwale umgwaqo. Ubezwa njalo sebehleka kakhulu bezulazula lapha bebanga umsindo. USphithiphithi wayesethi uyehla emotweni eyotshela umdlwembe ukuthi uyinuku elinyanyisa kangakanani, kodwa waphazanyiswa uFifi owayememeza ethukile. Ungehla iSphithiphithi, buka ukuthi kubani oza ngomgwaqo. USphithiphithi wabona unyokana ecothoza kancane eza ngakubona. Ngizokuvikela, kumemeza uFifi ngesibindi. Miyekele kimi. Lutho, ngeke ukubone lokho, kusho uSdididi ngezwi eliqinile. Yehlisa umoya, hlala phansi ulalele. Unyokana mkhulu kakhulu kunawe futhi unonya. Unyokana wasondela eduze kwemoto wayesema. Kancane waphakamisa ikhanda kakhulu, wabuka uSphithiphithi ngamehlo aluhlaza, wakhipha ulimi wamamatheka. Kumnandi ukunibona ekuseni kangaka, esho ebabingelela. Kawungitshele nyokana, ubekwa yini edolobheni? Kubuza uSphithiphithi. Ngize edolobheni ukuzodla ibhula kufesi elehla esiphundu, iphendula ngezwana elincane eyale nale ekhotha izindebe zomlomo. Ufuna ukukudla Sphithiphithi, kuxwayisa uFifi. Miyekele kimi. uSphithiphithi wabeka isidladla sakhe ekhanda lomngane wakhe, wamhlalisa phansi. Wayesethi kunyokana, kodwa ukudla kwakho ukuthola eqaleni, akunjalo? Ucabanga ukuthi uzotholana edolobheni? Amagundane, kuchaza unyokana. Amagundane amakhulu, amnandi. Kuphi? Kubuza uFifi esukuma eqhasha. Ngiyabamba amagundane. Enkunkumeni kaNdlwembe, kuphendula unyokana. Inqwaba yamagundane. Abazala bami omamba nobululu bayeza bazongijoyina maduze nje. Waphinde wakhotha izindebe, wathi tshobe enkunkumeni enuka phu. Hayi, ngiyethemba ukuthi nonke nizotshobela ekhishini lakwaMpisi niyolala emuva kokudla, kusho uSphithiphithi. Kuzomfundisa isifundo umdlwembe uma umkakhe esebayiziswa ukucasuka. Cabanga nje ukuthi bekungaba njani ukuba wonke umuntu kule ndawo uyidiqa elingabacabangeli abanye futhi elivilapha njengomndeni wakwaMpisi. Kufanele sibize uMaqhoboza odla amagundane. Amagundane ayawuthanda ukungcola, izibi nenkunkuba. Kodwa ke ngeshwa abanga izifo eziningi, bese abantu beqala bagule. Kungani oMpisi bengafaki inkunkuma yabo
ongamadixa angcolile ezikhwameni zenkunkuma njengomuntu wonke? Kubuza uFifi. Yingoba bangamavila, abacabangeli futhi bazazi bona nje kuphela. Abanandaba nemvelo esizungizile, kuphendula uSphithiphithi. Awubheke nje, usuku oluqale kamnandi seluvele lwaba muncu ngenxa yomndeni kaMpisi ongamadixa angcolile. Kufanele ngedlule esupermarket ngithengele ucija ukhukhamba, kusho uSphithiphithi. Ngicabanga nokuzithengela ithambo lenyama bese wena ngikuthengela imisundu ethosiwe ukuze sehlise ukucasuka. Amehlwana kaFifi abonakala eqhwayiqhwayiza ngenjabulo uma kuzwakala lezi zindaba. Ngenkathi befika esupermarket babona imfene uZigobhe ehamba nentombi yakhe uSishwapha bemi ngasemnyango. Babekade bethenga isixha sikabanana sebeqalile bewutshomotshela ngamunye emlonyeni. Okubinda kakhulu ngokuthi amakhasi babewatshinga khona lapha phansi. Angikukholwa lokhu, kuthatha uSphithiphithi. Ngenkathi esathi uyehla emotweni eyoxwayisa ugogo uFudwana, wambona eseshelela emuva ukugxoba ikhasi likabanana. Wathi qimu phansi uFudwana, walala ngomhlane. Wayengeve edabukisa bandla. Kwaphihlizeka izibuko zakhe zamehlo, kwephuka induku yakhe yokudondolozela. Wagobhoza izinyembezi emehlweni. Behla ngamajubane emotweni oSdididi noFifi, bamtatamisa, bamsukumisa wama ngezinyawo. Ngibonga kakhulu, esho ngilibhocobele iphimbo. Ave ninomusa. Ge. Kuhleka uZigobhe noSishwapha ngenkathi beshaya kancane beyosithela. Kunomgqobo wezibi phambi kwenu, kusho uSphithiphithi ebamemeza. Kani usebenzisa ngani? Imfene eziyiziphukuphuku zaziqhubekela nokuhamba singenandaba. Uyabona Fifi, kufanele sihambise ugogo Fudwana ekhaya bese siphuma siphele kuleli dolobhana elingcolile, sibuyele endaweni yasemakhaya engenakungcola. Nihambe kahle bo, kumemeza ugogo ebavayizela evalelisa. Ningikhonzele kakhulu kuNtsengwakazi inkomazi nethole lakhe elisha. Imibuzo. Ubani owayengcolise eceleni komgwaqo ngaphandle komuzi kaSphithiphithi? Yini eyaheha unyokana ebaleni lezimpisi? Wayecasulwe yini uSphithiphithi? Ungachaza ukuthi kwenzekani kugogo Fudwana? Kwakungani uSphithiphithi ethi izimpisi zazingamkhathalele omunye umuntu? Umbuzo wokugcina. Kubalulekile ukuba sibe nemigqomo emakhaya ukuze sizofaka khona imfucuza. Yiziphi ezinye izindawo okumele zibe nemigqomo? Siphela kanjalo ke isiqephu sokuqala salendaba ekhuluma ngenhlanzeko. Sizoqhubeka ke ngokuzayo sizwe isigaba sesibili ukuthi siqhubeka sithini. Ngiyethemba ukuthi ukwazile ukuphendula yonke imibuzo
ngendlela efanele. Ngiyethemba niyejabulele indaba yethu futhi nafunda okuningi ngayo. Nisale kahle emakhaya, siyohlangana futhi ngokuzayo. Bum ba-dum, bum ba-dum, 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 ba-dum. Wozani, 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 wozani. Bum ba-dum, bum ba-dum, bum ba-dum, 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 ba-dum. Bum ba-dum, bum ba-dum, bum ba-dum, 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 ba-dum. Wozani, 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 wozani.